dala uma ngabe mhlawumbe ushadile nobaba nangabhalisa home affairs mhlawumbe baba akasekho kodwa wayekhokhile wenza yonke into ekhaya niyakwazi ukuthi nize home affairs. I-customary marriage, it's the only marriage that allows ukuthi umshado usuwubhalise ngisho umuntu esashona. So as long as kuyi-proof yokuthi kunjani ngempela wayeganile. Bese kuthi kunalento ehlala idume kubantu ukuthi hayi mawuhlala nayo 6 months kanjani unelungelo. There's no such. Ayikho nto le musa ukugijima ohlala nendoda ngokuthi after 6 months senjengomfazi wayo no. In this country i-common law asisenayo. Kodwa uma ukuthi nikipitile mawuhlala emakhaya hambani niyenkosini niyothi inkosi bamnqamalala mina nomuntu wami amasenta wavuma kodwa sihlala ndawonye kube umkipito obhalisiwe ku-tribal authority. Ngaleyo ndlela leyo ke mawukipite official uyaphumelela mangabe kwenza mhlawumbe umuntu ethule uyabona. Uma ngabe ke futhi ukipite edolobheni nakhona hambani phela ubhalisa umkipito wenu. Phela izinto ayisafana njengaqala vele futhi phela akusithile siqale manje ukipita babekipita nogogo kuthi ugogo lokho ahlala 50 years wonke kaZungu kanti akakhishwe lutho into endala. But ke na usethu uhulumeni in trying to close the gap ake sithi wena ukipitile bhalise enkosini kwazi ukuthi nje ungafika ukipitele kwakhakini alikho icala. Kunombozisi Sanibona lokho engikubuzayo kusami nami ngiyibuzela ukuthi sisi Mafiki baningi miningi imizi njengoba uyibona nje lapha yana maybe abantu bakhona abashadana. So now into engifisa ukuyibuza ukuthi kumele acele umyeni wakhe ukuthi kuyiwe home affairs noma kubhaliswa kuphi siye enkantolo siyakuphi. niya enkantolo tribal authority khona lana nje sikhona bamqamalala afika nibhalise asho ukuthi uGrace zikalala uhlala nokudlapha kwade kuyaziwa i-cohabitation that is official. Ile abathabelungu it's life partnership. Sanibonani ngiyaxolisa ngeke ngize ngibe mude angikho ekutheni komshado ngishadile kodwa nginombuzo ekutheni njengengane izalela njengami ngizalwa intombi uma kaganile kodwa ubaba ngimfakile kuma life policies makwenzeka mhlawumbe ngithi ngifuna ukungcwaba ubaba noma ngifuna ukuclaima imali zomngcwabo engibhalise zona kepha umndeni wakithi la ngizalwa khona bengangamukeli benganginike i-death certificate kababa wami nginayo yini imvumo ukuthi ngiye eHome Affairs ngiyocela i-death certificate kababa ukuze ngikwazi ukuclaima imali engibhalise ngazo. Ngiyabonga. Thank you. Ngicela ingakho ngithene uma ngithola ingane ekhaya ibhalise ngengane. Uma ngabe ukuthi ubaba wakho ubekhona certificate ukhona certificate mangabe angevadi ngesikwazi eHome Affairs certificate umuntu mayishonisa sikhipha kanye i1663 sikhipha kanye sinikeze umuntu ngqo lo bekade njani ezobhalisa ukushona komuntu ukuthi ke khanya kwebhani asanikezana lo form asanizana certificate singasangena. Uma ngabe usifuna certificate uzosi-applyela ku-DG wase-Home Affairs kunemali oyikhokhayo nakhona usengakunikeza wenkathi kanjani angakunikezi kodwa nje uma umuntu eganiwe certificate siyakumakoti wakhe. Uma ngabe umuntu mhlambe eneyingane kune-proof and then kodwa nje sesikhipha kanye uyosuka umndeni uzenzele wona ama-copies qala besikwenza lokho ama-reissues but asisawenzi kusuka la site ngoJuly. Nakhona sixoshwa ubugebengu yokuthi ufika umuntu akhave mina ngo10,000 nakamakhelwane bakhavile nakuphi kuphi umuntu edwa khava abantu abawu20,000 so nje khava umuntu onjani oyisihlobo naye. So angisizakala nobaba awukusizakala ngoba one lo baba akekho ama-documents akhe ayikho into ethi lo baba wa-acknowledge paternity wavuma ukuthi uyingane yakhe ngokwa-Home Affairs uwumuntu nje. Kuyafana njengami nje ngizokhava uGrace
asihlobele. So ayikho into esihlanganisayo. Ngoba ngicela nazi ukuthi our systems uhulumeni asenokuhlangana. Ku-Home Affairs une-system okuthiwa i-NPR, yile family tree, yingxabo zayo yonke imindeni. Uma ngabe shaya i-ID number yakho, vele aphela ukuthi ukhona ohlwini lomndeni wami. Uma ungaveli futhi awuveli. So kusho ngenye indlela ubuhlobo asiqale ephepheni kunjani kuphelele kwenye indawo. Enye into sengihlala phansi ke kunalento esiyenzayo emakhaya yokuthi usisi wami washona ebese ngithatha ingane yakhe noma mhlawumbe usisi wami uyaqoma habe namadoda. Ngithatha ingane yakhe mina ngifake ngaphansi kwami. Ngicela ukwazi ukuthi makwenze njalo wenza icala, it's a fraudulent birth registration. Asikwenzi lokho ngoba leyo ngane usukuthi ingane yakho esiswini. Uma ngabe ingane ungayizali hamba ku social work likwenzele report yokuthi ngiyazi ukuthi le ngane uma wahamba namadoda wayebumfundeni akaphindanga wabuya yasala ingane ngicela uku-assume i-legal guardianship. Thatha leyo report le uyise Home Affairs bazoyibhalisa ingane ngeke kube umzali kuyona kodwa uzoba informant. Okay, i-guardianship status khishwa enkantolo. Kodwa kwamanje ukuze ingane nje ibe ne-document ikwazi esikoleni ikwazi kuya kodokotela ithin kumenza kube njani ithole lona kuphela ilokho kuphela. Uma mhlawumbe ngelinye ilanga umama uyavumbuka eseshaya umhlaba esebuya siyomthatha futhi njani simfaka esitifiketini. Ebese ngicina nge-amendment. I-amendment ila khona uzoshintsha ngabe i-amendment usuke uzochibiyela imininingwane yakhe Home Affairs. Ushintsha igama, ushintsha iminyaka, ushintsha isibongo, ufaka ibongo embili, mhlawumbe ushintsha nobulili. Okay. Nakho kufanele kwenze ukuthi uma ngabe ushintsha njalo kufanele nesizathu ukuthi kungani usushintsha. Ngoba phela makade uma afika iDube usuke uyisu-Grace Mthimkhulu, you are confusing abantu society, but they need to be reasoned. Uma bosi right izathu sakho Home Affairs yokushintshela, but uma uthi izathu sakho asikho asizwakali Home Affairs then wenza kanjalo. Now esinenkinga yakho ke ilezi ingane ezigcogcomayo zomama. Sengeza amathuba azaba u5. Uma uthola ingane yawuDube yawuzikalala yawuMthimkhulu yawuXulu mayifika kukhanyile siyavala. So mfethu nje uma uzofaka ubaba usheshe uyibani bahlangana. Ngoba ke now ubungozi bakhona kubecasilalela. Uma ngabe isystem isimkhahlela umuntu wakho become a stateless person, umuntu ongenabuzwe, umuntu ongena-identity. Mhlawumbe ubone ku-Facebook athi Home Affairs bathenga i-stateless. Kusho ukuthi asinayo isho ukuthi wala ngempela yini. Umuntu otandayo. Ngeke ufunde, ngeke uye kudokotela ufana njengomuntu oshonile. So ke as abantu besifazane ake mhlawumbe sizame ukuthi sinjani siyiphathe